Lona Okuleli Ngokungemthetho uboshwe Khathi kunesivimba-mgwaqo ebesiyingxenye yomkhankaso wezokuphepha emgwaqeni ethugela ferry eMsinga KwaZulu-Natal. You must ask the authorities. You don't come from Pakistan. Yes. You drive a car, you come to South Africa, you hire an illegal immigrant. You understand? Because he's saying he's working for you, so I'm not going to release you. Lo mkhankaso ubuholwa imeya nezikhulu zomkhandlu kanti kuwo kuhanjelwe izikhumulo zamatekisi ukuyogqugquzela osomatekisi kuba bagcine izimoto zabo isesimene esigahle sokuthutha umphakathi. Kuphinde kwahanjelwa nezikole ukuyohlinzeka ngosizo lokuqapha abafundi bezikole eziseduze nomgwaqo. Kanti izikole ezihlomulile ezamabanga aphansi, iMabaso, ikhaya koMsinga nembondweni. Imeya iphinde yavula namahhovisi akwa-traffic ukwandisa amahhovisi akhona eMsinga. Hey, into enhle kangaka ungaze wethuke la uphakathi uthi usesemsinga uma ngathi hayi angisekho lokwela kithi sengikwelinye kanti cha usekulo lasemsinga ngendlela wakheke kahle ngawo. Njoba ku-October nje inyanga yezokuthi gqugquzela indaba zokuphepha emgwaqeni i-transport month besigqugquzela ke abashayeli ukuthi baziphathe kahle emgwaqeni. AbakwaZidlodlo, eMvoti, eNquthu naseNdumeni bebeyingxenye yalomkhankaso bekanye nomkhandlu amatekisi Santakho eMzinyathi.